AbakwaSidlodlo bathi sebekulungele ukusebenza ngalesikhathi samaholide. Isifundazwe iKwaZulu Natal isona esivamise ukuba nezivakashi eziningi ngesikhathi samaholide kakhisimuzi. Ilesizathu ke esiholele ekutheni iziphathimandla zesifundazwe zihlanganise izinhlaka zokuphepha ezihlukene ukuqinisekisa ukuphepha kwalabo abazobeke bechitha amaholide abo kulesifundazwe. eThekwini kulindeleke izivakashi ezevile ku-400,000 ngalesikhathi. It is critical that during this period, we leave nothing to chance, ensuring that our residents are safe on the road and we limit the number of crashes associated with this time of the year. Okunye ke nokho okukhathazayo ukuthi ke kungase kwenzeke kube nezindawo ezisabalalisa kakhulu ke igciwane iCovid-19 ngalesikhathi sokuyijabulisa. Iziphathimandla ke zesifundazwe zithi zizoyiqinisa ke imithetho. Sivikele ngokulandela imigomo ebekiwe. Sifaka ama-mask, sisanitize, senze social distancing, sivaccinate, sicela bonke abantu bakithi ukuthi siziphephise. Zikalala uthi kuzokube kujutshwe ke amaphoyisa ezingxenyeni ezehlukene zesifundazwe. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC iseThekwini.